Makhosi amakhulu ke ingane zakwethu izingane zedlozi. Ngiyanibingelela ke ingane zakwethu. Nibingelela ke umkhulu wasemakhosini uNdaba Enhle exoxwa ngofakazi. Umkhulu wasemakhosini ke namhlanje nginibingelela nje nonke ngiyabona kwandile abantu kukhona nabaqhamuka from Kinshasa, Congo, South Arabia, cishe nje iAfrica yonkana, iAsia yonkana, ko-United States, United Kingdom. Yabona ngicela ukubonga nje kubo bonke ke ababuka i-YouTube channel yami, and please ngane zakwethu, please make sure that you watch the video up until the end ukuze uthole i-message ukuthi iqonda ukuthini isiyonke. Kodwa ke phela not unless kuphelelwa idatha endleleni, kodwa nje just buy i-Wi-Fi noma ushone ku-Wi-Fi uzokwazi ukuthi ubuke kahle amavidiyo ithole yonke message. Lana ke ngane zakwethu umkhulu wasemakhosini ngizothi ake ngikhulumela ngendaba noma ngesihloko esibalekile, of which abantu abaningi baye bebe nokudideka nokungazi kusona. Lana sizokhuluma ngokuthi uthi uma ngabe ulala noma ngokuhlwa kuphoseke itshe. Kuphoseke itshe endlini noma kube khona into ehambayo phezulu kwesimo ceiling board noma phezulu kwesimo sendlu, kube sengathi njalo ifika nje ithi qophe kwendlu. Lana ke kunokumpikiswana izinto eziningi. Abantu abaningi banenkolelo enkulu yokuthi lesi senzo kusuke kungesezilwane noma kusuke ngesokuphosa, kukhona umuntu okuphosayo. Yebo, ngiyavuma kuyenzeka, kodwa kulokho kuleyo nkolelo kulezo zinto lezo kuyenzeka mostly kusuke kunjalo ukuthi uphoselwe umuntu akugadle yaphose into ekhaya. Kodwa lapho uma kwenzeka kanjalo there is a difference ukuthi uma uphoselwa umthakathi into enjalo kusuke uba kanjani. How do you feel? Uzizwa unovalo, kukhona uvalo, khona lento nawe ekuchela ukuthi hayi no man, khona lento engekho right engivelelayo nengehlekalayo. Secondly, engifuna ukubalula ukuthi lento kuyenzeka izingane zakwethu uthole ukuthi lesi senzo sibangwa into eyi-1, sibangwa isidalwa sakho. Kukhona idalwa ezifuna ukucommunicate nawe. Isikhathi esiningi kusuke abanye nje baye bethi banamakhosi aphezulu abazi kwesinye isikhathi ukuthi idlozi liyalikhulume kanjani. Lokho kuyenzeka kudalwe isidalwa. Uzolokhu wahamba abantu belanda iy'ntelezi ukuthi uzobethela kanjani njani lento ithule, kanti wena ubhizi uyitshela ukuthi isilwane, usuzowabiza isidalwa sakini noma sakonokolume ngesilwane. Udinga nje kuphela into ofanele uyenze ukuthi ugeze isidalwa okuyisona esizekhaya, noma ugeze nje idlozi lilonke, noma kusho ukuthi kukhona lesi dalwa esisele singagezekile. Ngoba phela nikhumbule nanobuchwepheshe nobuchule bokugeza izidalwa abufani. Kukhona omunye umuntu othola ukuthi izilandekile idalwa kodwa manje kungabe zingangeni zonke, noma ke isidalwa mase sifuna ukukhuluma sikhulume kodwa manje wena uthola ukuthi awusizwa kahle. Lento ke yenzeka kanjena ingane zakwethu. Isikhathi esiningi kuyenzeka kubantu abasuke benemimoya kakhulu. Leyo nto uthola ukuthi uzwa kushaya into phezulu kwendlu, ishaya futhi maqedana kube sengazi ukuthi itshe liyaginqika, noma imvamisa futhi kuvamise ukuba into nje efika ithi gqo. Akuvamisile kube mhlasimbe kube umhlabathi othize. Uma kuwumhlabathi othize, hayi kusuke kungesilona idlozi, kusuke kuyisilwane, kusuke kuyisiphonso nje esithize esiphonswa ngabe isilwane esithize esithunyelwe umthakathi noma esithunyelwe umuntu thizeni okuzondayo isitha sakho. Vele ke kusuke kuwumthakathi ke lowo muntu. Kodwa ke idlozi kwazi lokho, uma unaleyo nkinga phuthuma uye kumuntu. Kodwa ke before uphuthuma uye kumuntu, kwazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuyilapha leyo nto. Ngikhuluma ngoba kuyisehlo nami esike sangehlela njengomelaphi. Ngiyabuye ngidibane nezingqinamba eziningi, so ngiyathanda ukuthi ngisherishe ulwazi nokudideka kubantu. Nami ke into nami futhi engizwe njengomoya ukuthi okay, kanti kunento kanjena uma ngithi ngihlolela umuntu kwase kuqhamuka futhi idlozi likhipha ke nekhamba. Zingane zakwethu lento ikhona iyenzeka. Umuntu utholile usizo kwama ethola ukukhuluma idlozi lakhe kwamake liqaqeka,
kwama eqaqeka lo muntu kuyena odinga ukuthi kwenzele noma agezeke, ngoba kube sekufanele ukuthi-ke umnikeze umuthi othize agezeke iwashi. Ungahamba-ke ngamhlanganisela ngathi akabuye-ke ilanga, wagcina wabuya-ke wawuthola umuthi wakhe, wahamba-ke wabe seyogeza. Ngamtshela ukuthi okay, ekugezeni kwami izogezwa mina noma zizogeza yena, kodwa-ke wasekhipha-ke leyo nkomo-ke yalowo muthi. Lana-ke ave kubalulekile ingane zakwethu, ngoba lento iyinkinga kaningi, abantu abaningi iyabahlupha and balokudela ukubeyitshela ukuthi isilwane. Qonda umehluko. That's why I always advise ukuthi ave kukuhle ukuthi ukwazi ukusensa ukuthi what is happening around you. Ungabe sowuba nje umuntu, kodwa-ke kunomehluko, kuyashesha ukwazeka, kuyashesha ukubonakala uma kuyinto esungeza ukuza kahle. Ndawo-ke izingane zakwethu, ngiyabonga-ke izingane zedlozi, ngibonga nje sengathi uNkulunkulu ngabanani kulo nyaka omusha. Makhosi amakhulu, ndawo. Amen. Thank you for watching this video up until the end.